Lesi isiqephu seshumi. Afake isandla ephaketheni lakhe uSakhile abuye nesigumbaxa esincanyana esinenkinobho ethile. Ayicindezele livuleke isango, ahambe uNdlovu aye emotweni yakhe. Hey, uyaphi bandla? Kubuza unogada lona omile eduze kwaSakhile. Awuboni ukuthi ngifuna ukuyofaka imoto yami la ngaphakathi? Ahleke kancane unogada. Udla kabadla uthena geda wena, hhayi imoto. Imoto yakhe ishiye khona lapho. Avule isicabha semoto uNdlovu. Uma bentshontsha imoto yami, aphendule ikhanda uNdlovu abuke unogada lo layithi ugwayi wakhe. Bazobe beyitshontsha. Thina sobe singenaphi-ke lapho? Adine uNdlovu anxaphe, ebese evala isicabha semoto yakhe. Mkhulu lo muzi uyisithabathaba kahle kuyabonakala nje ukuthi lo wayeyakha uyawazi umsebenzi wakhe kanti naso lesi sitezi kuyabonakala ukuthi sakhiwe ngezimali ezishisiwe. Ahambe njalo uNdlovu akake unogada kanye noSakhile. Naye uNdlovu lokhe uqalaza njalo lo muzi. Bahambe baze bayongena emnyango onesicabha sengilazi. Igumbi lokuphumula leli kanti phakathi kukhona udlangamandla. Kude buduze netafula leli elide enezihlalo zakhona kukhona itafula elincanyana elinembali enhle efakwe emanzini. Kwathi eceleni kwale mbali kukhona umbhoxongo othile owakhiwe ngengilazi. Kuyabonakala nje ukuthi phakathi kukhona ugologo obovu oluhlobo olubizayo. Athele futhi uDlangamandla kule ngilazi yakhe enamatshe amabili amaqhwa. Athele inkeshezana ebese ayiyakaza maqede ayiphuze. Aphinde athele futhi. Ubesathi uyaphuza uDlangamandla ngesikhathi ezwa iphimbo likaNdlovu emva kwakhe engena kuleli gumbi akulona ehamba nonogada bakhe ababili. Hawu, Njinga mfowethu, sewakha isithabathaba esinje. Hey, waqoka kahle. Yazi waqoka kahle angikaze ngicabange phela mina ukuthi wena uyokugqoka ufomali yazi sekushoda wona uthayi nje lana bese kuba yisudu ephelele. Asondele kancane uSakhile endlebeni kaNdlovu. Bingelela, ebese uyathula. Aphendule ikhanda uNdlovu abuke uSakhile. Hey, shut up wena. Asondele Ebemamatheka uNdlovu esondela kuDlangamandla alule isandla sakhe asiqondanise noDlangamandla lona ophethe ingilazi enesicethe sikagologo obovu alokhu eyinyakazisa kancane. Ayisazani nje ngamanjinga. Ngesineke uDlangamandla akhiphe isandla sakhe ephaketheni. Ngokushesha bese evathela uNdlovu ngendumezulu empama ahambe njalo uNdlovu aze eyobambelela ngetafula leli elide. Ngishilo ngathi bingelela malume umfundisi ebese uyathula. Hayi baba wayishaya lempama yazi ngayizwa ikhala ngaphakathi kimi. Nguwena malume umfundisi bengizothi amen. Udlangamandla abuke uSakhile. Ngokushesha uSakhile abheke phansi. Lalela. Phuma la endlini yami. Uphume phandle ebese uyoqala phansi ungqongqoze ulindele impendulo ezokungenisa. Ezokuhlengezela iy'nyembezi emehlweni akhe uNdlovu avuse ikhanda ebese ebuka uDlangamandla ngeso lokudinwa. Awusho, ucabanga ukwenzani mfana wami? Le nto ofuna ukuyenza yenze. Kukabili-ke, kuphakathi kokuthi uyaphuma la uyahamba awuphinde ubuye, noma uyaphuma uyoqala phansi uyongqongqoza, ebese ulindela umuntu ozokungenisa, ebese uyangena-ke. Yini? Kwangathi khona ofuna ukukwenza nje. Asondele eduze kwaNdlovu uDlangamandla ebese embuka ngqo emehlweni. Aphendule ikhanda uNdlovu abuke unogada lona ophethe isibhamu, aphinde ajikise ikhanda uNdlovu abuke uDlangamandla. Amamatheke kancane uNdlovu asuke eduze kwaDlangamandla ebese eyophuma ngomnyango. Afike agudluze ngehlombe unogada lona ophethe isibhamu. Baba, okwakho nje ukuthi ukhiphe izwi, mina ngizobe sengilenza, ngizobe sengilifeza ngenza isiqiniseko sokuthi liyenzeka. Asho la mazwi unogada bese ehlohla isibhamu sakhe asibhekise kuNdlovu lona okubonakalayo nje ukuthi akanendaba. Anikine ikhanda uDlangamandla ebese eyasehlisa isibhamu unogada. Asuke uNdlovu eduze kwanogada bese eyophuma ngomnyango. Kuthi emveni kwesikhashana kuzwakale ngomsindo emnyango kukhona ongqongqozayo. Ngena malume umfundisi. Kumemeza uSakhile. Angene uNdlovu ahambe njalo aze ayoma phambi kwaSakhile. Guqa. Adide okuthile uNdlovu. Eh eh? Azwakala uSakhile esho sakubhuqa. Ubaba uthi guqa malume umfundisi. Angazi noma ilokho yini ongakuzwanga. Aphendule ikhanda uNdlovu abuke uSakhe, Xayi fusek wena. Ajikise ikhanda uNdlovu abuke uDlangamandla, Uthi ngenze njani? Asondele kancane uDlangamandla kuNdlovu. UNdlovu aguqe phansi. Good boy. Kuthathisa uDlangamandla ebese eyaqhabula kwingilazi yakhe lena ayiphethe.